Sanibona Ntombela lokhulumayo. Namhlanje ubufakazi bami umayelana nokusebenzisa izintambo lezi zesinqeni kanye nokukhanyisa amakhandlela ukuthi mayikhuleka. Nami lokhu ngiyangakwenza lokhu uma ngikhuleka ngikhanyisa amakhandlela ngifana nentambo esinqeni. Eqinisweni lokhu kunomthelela omkhulu ekungcoliseni umzimba womuntu. Njengoba sazi ukuthi imizimba yethu ufune sigcine i-clean ngoba uNkulunkulu kuyenzeka ukuthi asivakashele. Manje uma uNkulunkulu esivakashele efica imizimba yethu ingcolile, kuba nzima ukuthi ahlale. Nami ngomunyaka ngisakwenza lokhu. Kwenze ukuthi uJesu angivakashele njengenjwayelo nje. Wathi mefika kumina wathola ukuthi ngingcolile. Akusho yena wathi akanankinga namadlozi. Wathi inkinga yawo ukuthi ayangcolisa. Ngampela futhi wayengcolile. Indlela engcolile ngayo wayegcwele udaka la enyaweni. Udaka nje luze lwafika nje ngenhla kwamaqakala. Okugcizelela lokuthi impela inkinga ngamadlozi ukuthi ayangcolisa. Kanti kubaleke ukuthi umzimba sigcine ihlanzekile. Washo lokhu ke wayesihamba ke. Ngesikhathi ngaphambi ukuthi ahambe nje waqala ngokuthi ageze. Uma egeza ungena phakathi emlilweni. Ngesikhathi engena emlilweni inyawo zakhe bese zisala ngaphandle. Ashe khona lapha emlilweni. Athi ngibambe inyawo zakhe. Ngiziphushele phakathi emlilweni. Ngampela nami ngenze njengoba yesho, ngizibambe inyawo zombili ngiziphushele phakathi emlilweni. Indlela yageza ngayo uma kade evakashela umuntu wasethola ukungcola. Ngicabanga ukuthi ubufakazi bungasiza abantu abaningi ngoba abantu abaningi lezi zinto bazisebenzisa into efana namakhandlela babekhuleka bafaka nentambo enqeni bengenalo ulwazi lokuthi kunamthelela muni omubi. Ngiyabonga lokufakazi, Inkosi inibusise.